Bangithandi yona. Njengoba ulana manje iphingane yami. Uyaba wena. Ukasho Ukhala sikibheka. Ukhala kanjani? Ukhuluma kanjani intombi yami? ukhala. Uyasho nje akakwazi. Ubani? Kepeza mina ngifakela imali ngikhala wena wena. Yazi imali ngikipha la. Ubalo. Ubhuti nje kwaba yiphutha. Kwaba yiphutha? Oh, suyamazi manje. Ngenza Kwaba same. yiphutha ngani? Ngingane kuphela. Ubiza umntwana ngephutha. Yazi unamakhaphuza ashadile laminyanga ade umntwana engamtholi. Uthi wena umntwana wakho nobhuti waba yiphutha. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama uStufuza Dlangamandla Zulu. Ngiyanamukela kulona lolu hlelo lolu. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha kuyimpande zama-Afrika especially sisakhona siyoze siphele ngeyi-15 khona ubaba ka-Enzo, uma ka-Enzo izinyembezi zomntwana. So uma udinga lawo ma-products ungafonela u-062 2197748 nakanjani uzoluthola usizo. So asike silalele ukuthi ubhuti why esibhalelile kulona lolu hlelo lolu. Sawubona kunjani? Ya ngiyaphila sisi wami unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuba nesibongo nala uvela khona. Oh njengamanje ukhuluma noSibonelelo wakhona la eMlazi. Okay. Akuphi emakhaya akho? Oh emakhaya ami semthwaloma. Wakholela khona? No angikholelanga khona selokishini isikhathi esiningi ngakholela khona. Oh okay. So ngicela ukwazi la kuqala khona ubudlelwane bakho. Bekunguphi unyaka futhi naphathana kanjani nomuntu wakho? Nokuthi kwaba khona ushintsho lwaqala nini? Lwasolveka yini noma namanje mhlambe esinye sezizathu esenza ukuthi uzugcine usubhalela kulolu hlelo luthi umfuna umuntu wami? Empeleni ngona sesigudlile. Suphelile usuyeza. Okay. Yebo ekuboneni kwami ukuthi sekukhona ukuqhelelana phakathi kwami naye. Ngokwegama ngamusho eyami. Okay. Yeah so ekuboneni kwami so mina ngumuntu wamabhizinisi sisiwami yabo. Ngespaza khona la kaphi. Okay. Yeah mawehla nje ngathi ubheke egarage. So uzothatha uright wakho. Yeah uzobona nje ispaza nje sincane la. Esakho. Yebo. Okay. Yeah so ekuboneni kwami ngaze ngamtshela wesami yabo njengomuntu esixhumelene naye yabo. Ukuthi okay umuntu wami ngiyamethemba. Asuke ngabona ukuthi ni hayi ngimtshela ugela uthi hayi yazi ngicela ungenzela kanje unonkwethu la uzoqhamuka zolesi order. But kuyiletheni kwakhe uzobe seqhamuka ngo2 ngize ngimtshele nesikhathi konke yabo njengomuntu engimethembayo. Wena wawukuphi ngalesikhathi? Mina ngangisathe ukuyibamba khona la eshisanyana. Okay. Yeah cause njengoba ngisho ukuthi ngumuntu onamashares. So wawushiye nespaza ezokwamukela iorder. Yebo. Okay. Yeah. Wase So ngamshiya kanjani but mase sengibuya khona kukaNtambama kanje yabo. Ngabo 6-7 ikhathi zami zokubuya. So naye sengumuntu ongaziyo ukuthi okay ngibuya ngezikhathi ezithile. Mangibuya hayi udala yabo angibingelele kahle yabo nga-alarmisi ukuthi hayi sekhona ukuthile. But mase ngibona ngithi hayi ukuthi ngibheke ukuthi kuhambe kanjani but about ke order namhlanje. Mase ngithi ngiyayiphenya ngisuke nami ngithi umtshontsha yabo ngibe nalokho ukuthi okay uthi ngithi ukubamba ifoni yakhe namhlanje yabo. Okay. Hayi mase ngithi ngiyayibheka le phone ngibe noproblem ukuthi oh hayibo hayi Sibonelelo usele yabo. Mina uSibonelelo njengoba ade ngichaza. Yes. Ngibona ukuthi hayi Sibonelelo usele yabo because manje ngiyabona la ukuthi no yazi nalomjita sepanikane ngisho nezinamba. Mina ngisuke ngakhona ukuthi hayibo ngampela lo muntu lo engihlala nginaye la engikhonzile nakho konke esihlala sikwenza. Kuthi hawo kanti akasancomi mina yabo sencoma nezenzo zami ukuthi okay mina ngiyayifaka imali ke. Because sebaxoxa la sekuyaphuma ukuthi okay nako nemali ngiyayifaka yonke lonto leyo. So nje phume kanjalo ukuthi hawo
Okay, mina lo muntu esengigudle naye kangaka. Sengashuza lo muntu of mina. Esaqhamuka lo muntu esikhathini samanje. Kulo 2 years lo nibusisekile ngomntwana noma cha? Hayi impela hayi kona bengibusisekile impela. Ninabo abantwana? Abantwana no cha uyedwa. Uyedwa owakho naye. Yebo yena. No. Cha bekusawile umntwana phela. Ubani uma wakhe? Ngowakhe. Ngibongeka. Akuyena uEyam. Wena noEyam naye ngani? Asinayo. Okay. Bengithi ubuza uma wakhe bengisadidekile nami. No, ngifuna ukwazi ukuthi wena noEyam ninayo ningani? Asinayo iyodwa. Aninayo noEyam? Sinayo iyodwa. Uba igama lakhe? Sando lwami. Alright. So, mhlambe enhlelweni zakho ubonazo ngaye. Ubuke wafisa wazi wamtshela ukuthi ufisa ukuvela kubo noma bekusawa ukuthi nje vele uma wengane yakho kaphelele lapho. Akona njengoba bengeke ngachaza benginezifiso nami ukuthi hayi ngeke ngisukovela kubo. Khona ingane bengisafisa impela ukuthi hayi. Awukahlawuli ingane? Hayi no bengayihlawuli ngabe nginamanga. Okay. Ngizothanda kade usaqala ukuthandana nayo Eyam. Bewunayo umuntu osifazane noma ubunganaye? Ubuthanda naye? Hayi nabenginaye but bekukumfihla yabo. Ukuthi angavele imini eziningi. Usuwahlwana naye? Hayi no cha. Usakhona? Usakhona. Buthi nje kuyikona ukuthi kuya kube nalokho. Kanjani manje? Hayi empilweni angazi ngathini. Yena uEyam ngizothanda kade uhlangana naye benayo umuntu owathandana naye? Hayi ngeke. No bengamazeli. Ngisho ukuthi mina bengazi. Wathi unaye noma cha? Yena. Hayi mina yena wangitshela ukuthi bengenaye. Washo kanjani? Ya bengenaye. Okay. Mina ngase ngabona ukuthi hayi angixhume lapho. Okay. So mangase lento ezele la mase ubona ukuthi iyaqhubeka nje iziyakhela iziyabumbana ize iba into ephathekayo. Uzokhetha ukuphuma ku relationship yakho noEyam noma uzohlala? No ngizophuma. Uzophuma? Uzophuma. Okay, kulungile. Ithi ngimlande yena kahle kahle vele ukhona umuntu ahamba naye. Nginikeza isikhathi ngikhulumisana nabo bobawu2 mase ke ngiyakulanda mase ngiqedile. Kodwa into engekho right ngayo ile yokuthi uthe wena uthandana noEyam kuphela ukhona omunye umuntu. Kodwa ngoba awuzelanga lokho kulungile ngiyeke ngikhulumisane nabo bobawu2 nalomuntu ahamba naye mase ngiyakulanda mase ngiqedile. Bye ngiyabonga. Okay, ngiyacosondezela mama. Sanibonani niyaphila? Yebo siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngiyabonga futhi nanokuthi ningibuzile ukuthi nginjani mina. Ngiyabonga kakhulu kusho lokhulu. Ngicela ukuthi kube lakho nesibongo la usokhona. Eyami Ngwabi waseNanda. Wase? Nanda. Na isibongo ba? Ngwabi. Ngwabe. Yebo. Okay, kukuphi emakhaya wakho? Eastern Cape. Khulele khona? Yebo. Alright, wasufika nini la? Fika ngo-2014 eNanda. Uzofunda? Yebo. Alright, ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usokhona. Sabelo ngubani? Hlala eNanda. Amakhaya akho akephi? Asenquthu. Nquthu. Okay. Ngicela ukwazi ke la uhlangana khona noma Ngwabi ukuthi bekumuphi unyaka and niphathene kanjani? It was actually last year. Last year. Okay. Hlangana naye eMlazi ngizoletha i-order. Oh, okay. Oh, wazoletha i-order. Oh, okay. So, wamfica store? Ngamfica esitolo. Waqala ukumana? Ya ngiqala ukumbona. Sokuthi thathe Wamthanda. Yini ethanda kakhulu ngaye? Muhle. 1 isiphongo 2. Ngiyadlala ngiyijokisela. Yini ethanda kakhulu ngaye? Yeah, I personality yakhe. Okay. Yeah. Uyilento ephezulu ekhekheni. Yeah.
Okay. Yini uthanda kakhulu ngobhuti? Umuntu ophathana kahle umhlonipha omunye umuntu. Okay. Yeah. So the time niqala ukuhlangana, wathi kuwena una intombi noma wathi nje akanayo, wathi usingle? Wathi usingle. Okay. Uphensini? Yeah. Wathi kuwena mayihlangana nawe, wathi unayo umuntu noma cha? Wasakanayo. Wathi akanayo umuntu. Okay. So indlela enithandana ngayo, akhona ama-plans onawo amahle ngaye, mhlawumbe kunezinto oyimisela ukuthi uzenze ngokusemthethweni ezinhle ehlanganisa umndeni wakhe naye noma cha? Yeah, zikhona. Zikhona ne? Yeah. Abantwana beningazi nize nibe nabo? Busafisa ukuyovela kuphela? Yeah. Okay. So mangase kwenzeka uthole ukuthi unomuntu othandana naye, ungaphuma kwi-relationship noma ungahlala ngokwazi ukuthi unomunye umuntu othandana naye? Ngapuma relationship. Ngaphuma because like ngiyamthanda, ngiyamthemba. Awufuni ukuthi athandane nawe nomunye umuntu? Yeah. Okay. Mangwabi, mase uthola ukuthi umuntu wakho unomunye umuntu athandana naye and akulula nje nanokuthi baze bahlukaniseke ngokusho kwakho. Mhlawumbe ungakhetha ukuhlala ku-relationship wazi ukuthi unomunye umuntu amthandayo noma ungavesana ukhetha ukuphuma nje uvele uhlukane naye? Ngakhetha ukuphuma. Why? Because angibothi ngazi ukubekezelela. Okay. Ufuna kuthanda wedwa. Okay. Ngisafisa ukuxoxa nani. Ziningi izinto engifisa ukuzazi ngani. Kodwa kwamanje ngicela ukuthi namukele isipho senu bese siyaqhubeka ke siyaxoxa. Ngicela ukuthi niphameni nibheka la ukuze ngizosilanda isipho senu. Okay. Ngicela usondezele isipho. Ziyakhala manje. Ngiyacela ukuthi usondezele isipho sethu usibeke ngala. Ngiyacela ukuthi niphendukeni umfowethu ahlalele, udadewethu ahlale ngala. Umfowethu uhlala le. Udadewethu uhlala ngala. Yes. Usa right? Ubonani? Izona manje ba. Zishapho. Nize niyamesha la. Yini? Konto zoyenza. Ubalo. Dadewethu. Ubani ubhuti ufika manje? Angimazi. Awumazi? Ngaqala umbani? Yebo. Bhuti, uthe ubani usisi? Yona useyeyami wena. Yeah? Awuseyeyami imsandazwana. Nguyena kodwa angikwazi. Pho. Awumazi? Kwenzakalani la yami? Awumazi kanjani manje? Angimazi ubhuti lo engingafika ngala ngazi le ngifike naye kuphela. Eyami, ubhalile kuhlelo elithi umfunani umuntu wami. Ngoba ubengasa understand ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho naye. So ubengabhala ningazani kanjani? Angimazi mhlawumbe ungithandile emgaqweni angibona. Akwazi siswami. Akwazi. Yabo ukuthi bayangithanda siswami. Bayangithanda yona. Njengoba ulana manje iphingane yami. Ingane yami. Aba wena. Obahle. Ukhala sikibheka. Ukhala Kanjani kanjani intombi yami? ukhala. Uyasho nje akakwazi. Ukhala namanje. Uyamazi lo muntu? Uyama akaze kuthiwa usunengane? Cha. Akaze zasho. Wayefihlile usunengane? Uyama nengane? Ufihla sibusisi? Khona ngane. Nginayo yodwa. Yabani ubani ubaboya? So nawe bungenza islim. Ubalo. Ubaboya. Kepezi mina ngifakela imali ngifaka wena wena. Yazi imali ngikipha la. Ubalo. Ubhuti nje kwaba yiphutha. Kwaba yiphutha? Oh, usuyamazi manje. Uyamenza Kwaba islim. yiphutha ngani? Ngingane kuphela. Ubiza umntwana ngephutha. Yazi unama-couples ashadile la mnyanga ade umntwana angamtholi. Uthi wena umntwana wakho nobhuti waba yiphutha. Uyazi ukuthi i-internet ayikhohlwa. Mhla kuthiwa umntwana wakho usekhulile one day wena uthi uyiphutha.
Ngicela ungichazele kabanzi ukuthi ubhuti ubaba wengane kwenzakalani. Awusathanda naye? Yebo. Nahlukana? Cha, sikaze sithandane kwanhlobo nje. Hawu. Uyasho ukuthi bengidliwe imali yami. Mina sikudima kahle. Angazi ngithandane. Wena. Ingane yini? Ngizongiphendula noma cha? Yini ingane? Eyami ngicela ukwazi. Ingane yebo ngiyavuma yakhe. Okay. And But kwaba yiphutha. Iyaphela lapho. ngicela siligodlele leli gama lephutha ngoba alifika mnandi. I-relationship yenu kwenzakalani ngayo? Okay, ingane ayibanga yiphutha. Ubudlelwano bami naye ibona kwaba yiphutha. Phela. Likhona igama osekwalikhipha kuyena wathi asihlukane. Alikho. Shuthi nisathandana. Shouthi uyangijolela, ujola naye lo. Angijoli naye. Shuthe nangitshela naye ngicabanga The time kade ulinde i-order elalethwa ubhuti. Wawusesitolo saba. esitolo sakhe. Wena futhi kodwa. Awusho siniyathandana. Ngangumsebenzi wakhe. Kwakumsebenzi. Umsebenzi wakho. Hawu. Uyabona into ngifaka kuyona. Bizwe yangikhanda la. Khanda. Uyabona ukuthi ungenza slim. Kodwa. Elile. Okay, ngicela ukwazi la. Yini yenza ukuthi abhalele kuhlele ukuthi ngifuna nomuntu wami mekuthi wena uthandana naye? Angimazi ngoba usangiphoxela ukuthi ngibe naye noma sengasafuni. Usasebenza isipaza sakhe? Yebo. Niyathandana? Cha. Umphikelani? Angimphiki. Ngoba nakho uhamba ne-boyfriend yakho usuyamphika manje baba ingane yakho. Ade mina sidima. Mina sidima. Yabona. Nina lo. Indaba ongangitshela iqiniso. Indaba ongangitshela ngeqiniso. Awazi kwakona ukuthi unengane? Angazi lutho. Okay, eyami unengane ke. Nangu baba ingane yakhe. Lawa uyoletha khona i-order esitolo, isipaza sakhe. Basebenza bonke. Mina kahle ngabonakali lesiswami yazi. Mina ngabonakali. Buka namanje labantu bayamesha yonke lento le yini. Eyami umphikelani baba ingane? Ugcineni kuba naye? Last week siswami. Last week. Yebona Nenza ngizobona ingane. Uzobona ingane? Yebo. Kodwa niyathandana ngisho? Yebo, ekwazeni kwami ukuthi siyazwana kahle. Bengekho lutho phakathi kwethu. But ngize ngabona ngoba nakho sengiphethe le phone. Sekuyabona so kahle kahle mina sidima kahle kahle. Njoba ngize ngithola lento. Eyinsuku wena, njoba ngibona ngize ngicela la kule show. Ukuthi angicela ukusizakala kanje nakho kukhona ukuthi nokuthi. Yo. Njoba namanje sengibona konke lo msangano ngaphambi kwamehlaba. Ngiphikelani pho? Ngobuyasho ukuthi ngiyajola. Angimphiki. yeah. Ngiyasho ukuthi into engekho ngikhuluma iqiniso angiphiki. Ngikhuluma into eyiyona. Okay, niyathandana? Cha, ngikhuluma into eyiyona ukuthi angazi. Ngithandana naye. Awu. Akubona manje. Kanti benenzani all along? Sikaye sibe nesikhathi eside. Hlobo nje. Lokuthi ngisebenza isipaza sakhe kuphela. Usebenza isipaza sakhe kuphela nenengane. Shothi mina bengikuthenga wena. Ngithenga sonke lesikhathi. Ingane eyini la kuwena? Khuluma eyami. Eyami phela hayi yakhe. Yakho hayi yakhe. Sekuseyona eyakhe manje sekuyamanga ngisho. Njoba sengizomtshela manje iqiniso. Eyami ngeke. Ekabani ngani? Okay, ubuthuleleni all along ungamtshela ukuthi
awusamthandi ke mekuthi awusamthandi ngoba phela kumanje uphila nane relationship ubuthuleleni sonke lesikhathi Bengibona ukuthi uzongiphoqeleni ukuthi ngiqhubeke naye. wasubona usikuhle ukuthi uqale kobunye ubudlelwane Yebo, uyamotha akekho right manje ngiyambona. uziphozo uyisolva kanjani yonke lento le uthini ngama-feelings akhe Animazi mabonela nini. Yamazi mabonela wa. Yamazi mabonela. Umazi lo ubalo. Awumazi. Somazi namhlanje. Yes. Wena wonke lo wami. Wena wonke. Ubhuti nje wangichaza ukuthi ayisekho into ehlanganisayo kuyaphela lapho. Kanjani nengane? Indaba ongangitshela ngenengane. Bengisazokutshela bengisadinga isikhathi. Nini? Bengisazokutshela ekuhambeni kwesikhathi. Menze isilimo. Lo muntu uthi ugcine ukumbona last week. Ufunani kuyena? Ubeze ingane naye mina. Izwa nje siswami. yini eziqhubeka yenzeke kuso manje ke phambili usamfuna ukuthi akukhulisele ingane right No, or something ngiyambonga. Yebo. okay imfanelo zengane uyamvala nakhona ukuthi akhulise umntwana wakhe Hayi angimvali lapha ngaqhubeka. pho ungamtshela ngani ukuthi amthandi sonke lesikhathi Njengoba ngichaza ukuthi bengqina ukuthi uzongiphoqelela. so whenever yabo nje njengoba ethi ugcine emasontweni adlule benenza izinto ezenziwa abantu abathandana naye Cha, beningenzi lutho lutho. beningenzi lutho sibonele Yazi lo siswami mina angazi ngathi angazi. beningenzi lutho Shuthu uyena ongaboni mina kahle kahle. benenza yonke into eyenziwa abantu abathandana naye Yacabanga. hawu Manje ulaka la sobabeni. Njengoba sengibona lo mbola lapha ngwami manje. Ngifisa kanye. usazoqhubekana naye usafuna ukuba naye futhi usayimisela ngempela engcono ama-clients obonawo usayimisela umbone ephika uba wengane manje la phambi kwakho wena usayimisela Yo, ngiyafuna ukwazi uyamwenzela ngani? ikhona into ebuhlungu akwenza yona baba ngani ongakaxoli kuyona Cha, ayikho. pho yindaba yenza kanjeni Bese ngasamdingi nje. yeah but bekufanele umtshele ahlale azi ukuthi awusekho right ngaye uthuleleni ngiyakuzwa ukuthi bunqena ukuthi uzokuphoqelela but akusona isizathu lesi engasibamba sibambeke umuntu bangasamthanda uyamtshela ukuthi awusekho right ngaye ahlale azi kunokuthi angahlale etshela ukuthi ni right kanti wena usazimiselanga why you hate my feelings akhe mekuwukuthi ayikho into wrong ayenza kuwena yangakuphatha kahle pho yini edala ukuthi wena umzuzu ubuhlungu sikuphi isizathu Isizathu anginaso. Phela bese ngifuna ukuphuma nje kuyena. yes awumtshela ngangani ke Bengqina ukuthi uzolimala njengoba kwenzeka njengamanje. basuselimela so lokho akusenza imehluko because uselimele usekubona uhamba nomuntu wakho ku love show yena wazi ukuthi nina nisa right noba uthu so kuyafana Shithi seyoxola. axole kalula kanjalo nje ungaxolisanga wena ngicela usukuma uthatha umuntu wakho uphume naye Ngiyabonga wena uyazi. Ngiyabonga. Yazi.
Ngiyakubonga wena. Ngiyakubonga. Emva kwento ey'ngaka engikwenzele zona. Uzoshuza le nto. Yini? Usungibiza ngale nto wena. Uzokwenzani? Uyangazi mina? Wena amazi mabonela baba. Amazi. Azi wena. Ngiyaphuma kuwena namhlanje. Ngifuna ukuphinde ngikubone. Awusafuni naye? Sengiphume kuyena. Why? Unamanga. Oh, namanga. Okay. Ngicela usuma uthathe umuntu wakho uphume naye. Elo ngangibamba. Awuzwa uthi ngithini? Ngiyacela sihambeni bandla lo muntu angimazi. Awumazi Phelele ngingane lapha. naye. Njengoba sengichazile isitori. Uyahlanya ekhanda. Ngicela usuma uthathe umuntu wakho uphume naye. Ngicela sihambe sikhuluma. Uyamshiya ubaba ngane yakho? Ngicela sihambe sikhuluma. Sikhulumani? Ayikho into sikhuluma nawe. Ubaba ngane yakho mshiya? Yebo. Awusamthandi? Yebo. Izinto okwenzele zona usuzikhohliwe zonke. Angizikhohliwe. Ngenzela ingane yakhe futhi. Wakujelela? Cha. Bekushaya? Cha. Uyathetha? Cha. Yini kanti? Ngeke sihlale la kuze kuhle. Ngiyacela usuma uthathe umuntu wakho uphume naye. Umoto. Uyamlahla? Angisafuni lutho. Aphume yedwa? Aphume yedwa. Okay, ngaphuma wedwa. Landela hamba naye. Landela. Azikhahlele mina manje. Mbukela bekhaya niyazibonela nani ukuthi kuphele ngani sidlala sikhona manje ngenxa yamanga. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.